ake sibingelele baba udokotela baba isizwe baba ujabulile umfana muhle ungathi ikhehla lomlungu umzulu kaMancengisi angizisoli futhi angixolisi. Siyabonga ke bakithi namhlanje sithola ithuba lokuthi sikhulume nobaba uMavuso sizwe ukuthi yini namhlanje siphathele yona. Last time the check inumber sinike yona ukuthi siboye imemezela mase sisho ukuthi usefikile ithi 0623228297. Ubaba uMavuso sisebenza naye lana ukuthi azosichazela ke ukuthi yini asiza ngamavuso akubingelele kehle. Ngibingelele ngiphinde ngibonge ukuthola ithuba lokuthi ngibe la kulo msebenzi lo obunyanga nobaba udokotela. uMavuso lo owavusa emnotho amanye amadoda kwangalabaza lutho. Naye siyabonga kehle. Lana uphethe umsebenzi yahlohlukene. Uphethela abantu umsebenzi wethawula. Yebo. Uphethela umsebenzi wethawula uthubane yango 7000. Ake usichazele kehle. Ngiphethe umsebenzi wethawula la baba udokotela. Kodwa ayi noma iliphi. Ungakhethi kulawa ogeza ngawe ekhaya mhlawumbe bokade uthi mhlawumbe uzobe ulisebenzisa mase uvakasha fika nje. Khona lokugeza ithawula. Khona abageza ngawo lawa amancane. Geza ngethawula ngeza amanzi. Ugeza ngesandla. Izithende bazigeza nje abantu. Izithende. Ngophela emakhathi siyazichopha. Lethe ukwenziwa njani? Mina ngibona umuntu esesula nje. Awekho kodwa amansense futhi. Hayi asingcole. Hayi ngeke. Siyangcola. Hayi yabona umuntu ngathi usebenza kuma escalator. Ngathi unyathela ama escalator kudakwe. Uthi lo muntu usekhanda escalator lekhaya. Uthi wena uthi ngibona la baba kophaqa. Kumnyama kudawo. Hayi ngeke. Hayi abagezi. Hayi lapha nababayi laba bafiki lapha. Ithawula umuntu ufika nalo umnike wena ithawula. Ufika nalo umuntu ithawula. Leli lamabhinca. Ufuna leli lamabhinca nje. Ya ngifuna leli lamabhinca ufike nalo uzithengela wena. Ngoba uzothi ngikuthengele angilazi noma lidayisaphi ngoba ngingazi futhi ngiliphathe. Kodwa ngikwenzela umsebenzi ngethawulo la amabhinca. Uzohamba nje esitolo ufike ulithenge ngifuna nje likhulu lingabi lincane. Kube nje kodwa futhi kungabi leli likhulu kakhulu. Kube nje leli usize. Lelo uzokwazi ukuthi uliphathe. Ngoba ngizathi mase ngikutshena imiyalelo yakho na ngithi enza kanje ngalo ngoba kufanele ubule inyakazisi. Okay. Kodwa uhlukani nalo. Apho lababhinca amashayilanga uyakhumbula akhona. Nafanselanayo. Nafanselanayo. Hayi. Kwakuthiwa abakuphi lapho? Kwakuthiwa amachunu, kwakuthiwa yini abantu? Amakhuzi. Amakhuze lawa? Amakhuzi. Laba la kangcono laba phezulu nje. Amakhuze nje wonke. Amakhuze lawa. Amakhuze ejika kanje. Hayi amakhuze wonke ngale. Afaka izipeleti ezehla zethu. Ezehla kanje. Ziphinde zehle kanje. Hayi. Futhi aphatha 2. Aphatha 2. Aphatha 2. Mahle yini la? Aha. Yabona lapha emnqonde kweni. Ngade sela ngibone insizwa yakhona ithi hawu wabudokotela ngithi uyavuma ithi ebakhala abantu bathi uyabadelela ngithi mina obani abadelela. Ngoba phela mina ngakhuluma into eyodwa ngathi emnamaleni emakholweni angaze ngiphathe noyedwa umfana khona. Yabo zathi nje usemngqondweni ubani ufana omuhle la omazi wathi haya ngeke nje lento. Njengoba wena emnamaneni ukutshontsha inkomo ubani umuntu emnamaneni ukutshontsha inkomo oyedwa nje kuthiwa nje uyatshontsha lo. Akekho ngizimanye muso lokho ngikhathala kuhlaka seshelo nangabuza emnamaneni umuphi nje umuntu ekuthiwa wakwantshontsha inkomo lesolekayo kekho Thi uyafunwa uyabaleka. hayi good. Ngifuna singene kumsebenzi wethawula. Yebo. Nanti ithawula umuntu uyalithola uyaliposa kwenze kanjani? Awuliposi ufika nje nalo kumina esigodlweni kuba kuMavuso ngifike ngikukhandele ke into. Uzothi mawufika mase sowufikile kumina kukhona into esizozixoxa nawe. Futhi angikuveza ukuthi angimdingi umuntu osamncane. Hayi. Angimdingi umuntu osamncane kahle ngifuna umuntu osazi ukuthi ufunani. Okay. Osekhulile nje.
ukuthi lento iyahlupha ngoba ngibalekela ukuthi uyichaze kahle isila ngoba angathi umuntu mase sewuthathela umsebenzi uthatha mase buza ukuthi manje ufuna acele malini abuze kumena kwaphela into eyenzekayo atacele imali uma uthe uma ngisiza mina ngizofuna ngiphe imali ngithi mina angihambe ngikhangeza mina ngihambe nje ngikhangeza manje ukuthi ngiphe imali wena hambe mina ngipha ukunika abantu imali ngizulu ukuthi ngiphe imali wena hambe ngikhangeza mina umuthi wamaqanda wenza njani ukhona wabudokotela umuthi wamaqanda ukhona umuthi wamaqanda hayi ukhona umuthi wamaqanda wabudokotela uthenga nje u60 uwakhiphe wonke uwafake ekhunjeni ebhodweni abili bese kuthi lesitsha lesakade ehlele kusona uspende okay uthole into ozospenda ngayo ngoba kufanele kube yilo wambala wale yanto le yayihlala kuyona ufuna kube umunye umbala kodwa awube mnyama azothi mebila nje abile angabi kodwa hlaza wavuthwe kodwa phela angavuthi ukuthi awuzahlale khona azothi nje ngoba sifuna ukuthi kube lo wamuthi ofanele ungene kuwona okay bese uyawakhipha uwabuyisela kuyona futhi lento le ahlala kuyona wabeke njalo kanjalo uthathe lilodwa mawuzothatha lilodwa uzolisebenzisa ubiza imali ungabuzi kumele ukuthi ubize imali umuntu yakwazi umposela amaqanda kwenza kanjani angikwazi futhi ukuwaposa amaqanda ufuna kalufike ngaposa amaqanda cha phela umuntu uzothi athi damavos ndemo joke ndikubona apha efonini emkhulu ndifuna ukusebenzela amaqanda ndibone ku TikTok ndifuna ukwenza amaqanda ungakwazi ukungiposela angikwazi ukuposa amaqanda aposwa kanjani ngathi mina angiwathenga ukuthi mina amaqanda ngilokuthi ngoline ngithenga amaqanda umuntu othenga amaqanda umuntu onamfazi hayi uyafuna umuntu nomsebenzi kuyimali yini umkhandela uyafika umuntu ngifike ngimkhandele umsebenzi wamaqanda u7000 kuphela u7000 kuphela kodwa wona lo wamsebenzi uyayishaya imali ozoyishaya ngalo msebenzi eyokuqala imali ozoyishaya ngizoba nesheke yona yebo ngizoba nesheke yona okay yebo eyokuqala kodwa kanjani ophela ngikhokhile no umsebenzi ukhokha 7000 uzoshaya u800000 lapha yana phela ngikhokhile ukhokhe emalini 7000 ngawakhela emalini mina 800,000 uyazi ishangana uyazi ishangana ukushimela wena usebenzela abanye abantu akusho ukuthi ishangana hayi no mkhulu ngiyezwa khona kufuna sicacise uzobuza ukuthi babudodela indaba angambuza ukuthi lento ayenzela abantu ayilona isalamusi mengona isalamusi lento ayenzela abantu ayisona nesithwalo akuphendula lapho uphendula abantu futhi baningi ngibonga dokotela ukuthi wenza kahle ukuthi uphendula mina hayi ngeke uphendule mina phendula abantu labo uphendula hayi phendula abantu hayi ngeke indoda iphendule hayi ulona kuthiwa akaphenduka phela athi yaphenduka sesikhala athi baba ngiphenduke kahle hayi uyaphenduka kahle yabona sawususa nje umlenze uyaphenduka edinga usolifakile igi yabona uyibese ulinda ukuthi usela unyathelo ukuthi lento kuphenduka dokotela izima kakhulu uphenduka kodwa unambani uphenduka kulele yodwa ufaka ivest selilikubambe lithandela kwena lapho kuyabanda uyezela uthi umuntu uthi uyamkhila ugcina ingubo akukho umuntu ngathi ligaxele la ivest lijijele kuwena ulami ugqoka ivest yeah okubaphendula abantu la akusona isithwalo bakudokotela akusona isithwalo futhi akubona amasalamusi okay hayi akusona isithwalo umsebenzi lo esuphiwe yithoke sikwazi ukuthi sivuse izinto ezithile ezikwazi ukuthi ukwazi ukuthi uzenzise lento osukufuna ukuyenza kodwa into ehlanganisa imali ake ngibuyele nawe into engifuna ukuyichaza lana ngifuna le msebenzi wethawulo kade uchaze qani ngiyayibona le amaqanda kunandaba nawe zamaqanda amaningi laphezulu
Umuntu wesifazane uma efika nethawula umenza indlela efanayo ufika selibhincile ufika owesifazane methi angimenzele ngiyamenzela nomuntu wesifazane ufika selibhincile abhincele mina cha ithawula athi uzokwenza lo msebenzi wethawula athi akazi noma bakubuza ngiphethe kahle athi alo miliyona le veleliwe ayiwekela phela ngifuna ukukhuluma ngalo asikhulume la umuntu wesifazane uyamenzela kuqala ngenzela nje wonke umuntu osuke efuna ukunotha okay ngenzela nje wonke why ngikubuza lokho ngoba sike sithola ukuthi into eziningi asizibhekisi kubantu bese ngoba nabayidinga imali yebo asibuyele kulamaqanda umuntu wesifazane uyamenzela yena ngiyamenzela futhi naye owamaqanda even kuumuntu wesifazane okwazi umposela ayingeke ngoposa kanjani angikwazi ukuposa amaqanda athi woza nawo noma ahambe athi uzocela umenzele konke uzokhokha kuphela musu uyamposela amaqanda hayi ngeke awubuyele usichaze kahle angikwazi ukwenza lokho nosichazela kahle ubuyele kulomsebenzi wakho kwenza njani no uyafika nini ebusuku emini hayi angisebenzi ebusuku uzotshena ufona ngo-past 8 athi kulayite uzoba ngithi uyazatshela indoda ukuthi uze kubaba umavuso hayi indoda senikhokha isibhamu iyamlandela okay ngife mina ngimthatha lapha eDurban station ngemoto uyangilandela kodwa uyena lo hayi siyisha nje umsebenzi emini uphinde futhi ugoduke ekhaya okay usichazele kulo msebenzi lo wamaqanda njengoba ngisho ukuthi uthathe lodwa uliphahlaze ebese ubambe lo muthi lo okay ngizofika mina okay naka amaqanda awu60 naka amaqanda awu60 kwathenga isitolo 30 wathenga isitolo sengiyawaphahlaza emgaqweni awuyiqale phansi kahle uyangididisa manje musu uthi ngiphahlaza kuqala uthatha lamaqanda babudodana so ipendile lento sayibona iqale phansi ngiqala phansi okay okay uthenga amaqanda okay sengikune hayi ungaphahlaza ukusho wena nje qala ushaya imoto wazokushaya abantu abantu uhamba ushaya imoto zabantu ngabo uthi kusho ubaba umavuso ibephika oyichaze kahle la uthatha amaqanda awu30 uwapheke ngalomuthi ahlukene khona large kanje kwenza kanjani ayithola nje amaqanda nje abe u30 amaqanda nje awu30 wabilisa ufake lo muthi ufake lo muthi bese uyawakhipha uyawabeka bese umuntu lo muthi uzowuthatha phi angizwa umuntu uzomfundisa ukuthi umuphi umuthi noma uzomnika wena umuthi ngiyinyanga mina baba okay angisebenzeli ukuthi ngisebenzele inyanga ngizolanda umuthi ngizowenza nje ngiphinde bese mase wakhiphe wonke usukha ngenkomishi lapha yayibhodweni usothatha iqanda lelodwa okay usengiyakuthuma ke manje usuyokwenza lo msebenzi uzofika ubize le mali oyifunayo iqanda neqanda uzobiza imali awenzi ukuthi uzowenza ngosuku olulodwa okay uthatha nje wenze lo msebenzi asale lapha yana abe u29 uzophinde futhi uzothatha asale abe u28 okay uvele wena uyahlehla wena kodwa kuleli lokuqala mina ngifuna kuleli lokuqala khona imali ofanele unginikeze yona okay mawushaya nje lapha ya uzonginikeza u8 kodwa nje sizoshela kulona bese so uyaqhubeka ke kulawa u29 wonke uwe kodwa ngibe nomunye umsebenzi kodwa unothanda ukujula kancane ngifuna abantu asebekhulile futhi kungakhulelwe asebekhulile ngoba indoda abakhulelwe asebekhulile ngokwanele okay kulungile akufana lo waseqaleni ukuthi ngithi ngimfuna umuntu owumfana cha ngifuna nje abantu nje aba-average bese kuzoba khona omunye mase sesiganga ngempela okay la suke sesiganga ngempela kodwa futhi kuba umuntu nganga nalo baba cha ngisho lo baba lo suke ezothatha la ngimganga ngithi mina uthi nisho nganga nalo baba cha ngithi ngibuza ukuthi nganga nalo baba sozothatha la cha mina ngisikhuluma ngalo msebenzi la babudodela mina qodi ngiqonde nje kanje ngiyabona ukuthi lo nafuthi kanti unoshwelisa into lesikhokha kanje uyabe usawu gangana ule manje hayi ngiqonde nje ngoba udokotela ya awuchaze ekhe kusho ukuthi la kulomsebenzi lo njengoba ngithi la sesinako ukuthi sibe nemfihle ezithanda ukuthi zithi ukuthi thuthu yengawo ngithi ngifuna umuntu osemdala okay futhi kuba umuntu osemakhaya
Okay. kungabi umuntu wasedokishini All right. ya kungabi umuntu wasedokishini okay ke mako wasedolobheni straight esilungweni right Okay. ngoba nomsebenzi uthanda ukujula lapha ya kuwona lamaqanda u30 Ngiyakuzwa okay. uyakwazi ukuthi uthathe elilodwa ungayi koliphahlaza All right. ulithathe ulifake ngaphansi kwenkukhu efukamelayo Oh yeah, inkukhu esalala emaqandeni. esemaqandeni Okay, kulungile. ucuphe nje kahle inkukhu ulithathe ulifake ngaphansi ilifukamela ilichamisele haye babudodela izothi mayiqeda kuchamisela kukhona ichwane lizohluka lapha mase seyichamisele nje nawo uma ulifakile awazi ukuthi eliphi iqanda olifakile uzobona wena ngechwane lihlukile Okay. elizochanyiswa ile nkukhu acebile babudodela Awugange nje lapha. ay uceba ungunaphakade Yeah. ucebe Angicela ukuthi right here loku 7000 i right kakhulu. u50 lapho ngikwenzela ngo50000 Awutshela 7000 kuqaleni. u50 lapho bamkhulu u50000 Awuphinde usiqale phansi ukuthi ukwenza njalo. Uthatha iqanda leli elilodwa uthatha iqanda lelodwa ulifaka enkukhwini. ulifake enkukhwini Okay. ulifake enkukhwini kodwa usuke ulifaka nje lapha kule nkukhu efukamelayo ulifake nje ucuphe ukuthi ngesikhathi ilichamisele na Ngiyakuzwa. ungalifaki ligejane mhlawumbe uzathi yawachimisela lisale manje kanti wena Kusho ngesikhathi isabekela nje. isabekela lithathe nje ngesikhathi isabekela uyiqanda nje suke liclean Phela umuntu osophasha uthoka la sezwe nje. Sikhuluma amakhuze ke manje. Sithi thina sabekela ungayisho ngabatshela elisabekela khuluma nje isikhuze nje kuphela nje ukuthi sabekela. sesivele sesilikhanda ngomuthi Hayi ezalela nje yabekela. Sabekela. inkukhu ezalela ngiyazi ngazi inyoni mina ezalela inkukhu yabeka ibeke amaqanda. Okay. Yeah. Asingene lana uphethe ivolo beyithi ivolo uphethe ivovo. Sinike igaba nje sevovo. Izigaba zevovo zihlukeneke khona ivovo khona umsebenzi wevovo esiwukhiphela siwunikeza abantu sebewuthathe kakhulu abantu wa 10000 omunye uyimalini omunye uba u30000 omunye bese omunye uba u50000 iyahlukana ihita ikhona ihita kwenzekani bayithatha abantu ihita bayithatha ihita ihita ifuna futhi nakhona umuntu osuke esazi ukuthi ufunani okay hayi ifuna umuntu osuke esazi ukuthi ufuna ngoba umkhulu ufuna ukuthi mase sesimkhandele ufuna uzwana nokuthi ahlale endaweni eshisayo efudumelayo angalinga godola angalinga zagodola funakala kube ukuthi uyafudumala ukuze ezokwenza lento lomsebenzi ngoba uma nje kagodola ngeke azenze lutho funakala ukuthi ngihitha entsha ngihitha umuntu umnika malini ukhona umsebenzi wehitha u7000 uhit uyambosela wenza njani uyafika leyo mithi nje ayikho imuthenga iposa kule ngishoyo ukwazi uposa hit hayi ngeke umuntu ngithenga ihitha ngiyipose ngifuna bezwe kahle abantu bakudokotela akuwona umsebenzi wehitha lo ukuthi uyosebenza ihitha izosebenza lento esiyenzayo uzoyithenga yena entsha angathatha ayisebenzisayo cool sinike inamba khehle sivalelesa inamba 062 3228297 inamba kabali inamba oyisebenzisa noma yakho hayi inamba yami le hayi usebenzisa akuyona inamba engiyisebenzisayo angisebenzisi inamba inamba yefoni sinike inamba khehle okugcina inamba engitholakala kuyona u062 3228297 uya WhatsApp kuyona uyangithola uyangifonela futhi nakuyona uyangithola baba dokotela baba sizwe babujabulile siyabonga